Angiboni impela ukuthi kuyoba khona umuntu ongangibamba inkunzi. Hayi bafethu, ngamane kuliwe. Hayi, kuyoliwa kuqala bhuti, ngeke ngiyala. Awumtshele bafa, ngamane kuliwe ngampela. Hayi, ngamane kuliwe. Mina nguzulu endoda. Hey, kumele kuqale kudonswe kanzima before nje umuntu ayithathe kanjalo ifoni. Hey, manje bafethu niyasho vele siyabalanda labantu. Hey, kahle. Fasi itekisi bangene boy, abasagcwalanga. Hawu, hansi. Kuse madoda, nawo amafoni, hey, asambeni madoda. Check. Hayi, la majita enzani lawa? Isavuka-ke kusenakanje. Hayi mfethu, usuhleka futhi ayihleka lento enje. She's got two babies, bayafunda banakheri. Lokuqala ngiyacomplaina, mami, mami, ubudeli. This is a strong woman, ngeke akubonise inyembezi. But fani nokuhlala i-social grant yaphesha phesha. Ilama type avela qala njalo makungashona. Hlalisa umfelokazi kuze kufike nabadala. Ekasi bayamnyanya kodwa sonke siyamdinga. Lindelweni all night uyaphila ubonda imbiza. Yonke imiza kavilaphi clef uzovela azolila. I know you my sister, mfana nsene wami umama. Bhala le ngoma ukubonga bonke abonjani. Kwenzakalani lokho? Kwenzakalani lokho? Vanyasho ngithi ngizobanjwa inkunzi naza ngamasimba kanje. Kwenzakalani lokho? Mfethu, kubhedile, inamba namba iphumile. Iphuma kanjani lokho? Kambani enhle, kwenzakalani? Mfethu, Khuluma nami. kubhedile mfethu, asenamafoni mfethu. Kanjani? Mfethu, kubhedile. Ngeke abantu bazonibhayizisa bolova ngikhona. Ah mfethu, ubheka kusho imali yazikhambani. Sho imali other day siblomile mfethu lapha ephakini. Siblome nalentwana yakho lencane. Alentwana yakho iyasibhayizisa mfethu. Iphi intwana emincane? Intwana yami, iphi intwana emincane? Ukhehla mfethu. Enhle, abantu bamba kuphi bolova? Labantu laba basibamba la eMfulo Park mfethu. La iduze la kwi driveway, cabanga mfethu. La. Manje bafethu bayithatha kanjani enhle la ikasi la? Ah bolova. Asiyehleni enhle, kulandwe labantu. Esasebhabhelo ephatha amabhawuthi zidla isakrament laselathini nabokatarin esamnesisha esasebhabhelo ephatha amabhawuthi zidla isakrament laselathini nabokatarin esamnesisha Ezasebhabheloni mawuringa kakhulu sikuphathula ifoni ikhutha kulamakhona ngamahora iphatha amabhawodi iphatha isikaflamlile esiqopha isiphongo kulale phansi ithotha yoba yoba iyona mpilo lena ezayikhetha ziyibone etilongweni ingene iphume seyilobe emzimbeni inkondo ikhwehlela isifuba zohlobo zibhema ugwayo ongena khonjwa inkombankomba ziyaqobola emanzini amnyama kwemhosha kude buduze nempophoma yensila zagqiba indoda eyahluleka ukulandela iy'yalo zezazifuna igazi kwakhala iqiloko kwakhala inhlamvu kwase kuzila umfazi ngabokwata phasi ingena kogadasi kulamaplazi masebuye ekasi zidla izinto edliwa ngamakhala ezenza unembeza udideka ukuthi siphila ngamanyala abafakisi bamanga bomadafaka oshaya sibhame ithatha inhlabathi ethuneni lomufi zinikeze inyanga kuze ithunzi lomufi isebenze. Wayikhona luya. Ya, ngathi omunye wabo. Ngathi omunye wabo ayikhona. Nisho kanje. Hawu, omunye wa. Bolova. Isakrament laselathini nabokatarin esamnesisha ezasebhabheloni ephatha amabhawodi zidla isakrament laselathini nabokatarin esamnesisha. Sure, phela iqiniso nali zinja zekasi besiphatha animali jangila siliphethe nephephe beligcwele i-animal ukuhlangana kwey'thephe emagetho siphethe ongelekejane besinqebeza ikari zipapari zingakele ziswanga zifana nezikhala Baba bangani bakho. Hlalela phansi wena man, hlalela phansi. Mfethu wena bapha abangani bakho. Yemani bangani bakhe bakho. Mfethu wena Wena salo ufuna abangani bakho. Ngavele ngavuka ekuseni usathane esendleleni ahlohle imbizo uNkulunkulu ngamshiya ekamerweni bengazi ukuthi ngenzeni indlala engimele emqaleni igeja ibona khala nebhungane emaphaketheni ngavele ngavuka ekuseni usathane esendlebeni ngahlohla imbizo uNkulunkulu ngamshiya ekamerweni lolo suku ngisoze ngalikhohlwa ngithe mangivuka ngibhodla ngabona sekushoda nomoya sengathi sengizobhoda ngenxa yokulamba kulo mhlaba ngizohamba kuyesu uyaphuma manje ngidinga into yokuyibamba iplani yazakha ngahamba ngilibangise hlome ngizingovo lephaketheni ngifihla igoli enhle nansi intwana ilahlile ilengisa ifoni mangithi ngi-check i-coast namahata akhona wangiboni so ngayilandela ibhari ngayifikisa ekhoneni ngathi ifoni wanqaba ngase ngihlabe lodwa entanyeni ngangena emaphaketheni esane kuphuma i-ID intwana encane lena umuntu wa before 93 ngadonsa i-ID nefoni ngashiya intwana ibhodile ngahamba ngokurelaxa kanti khona usisi ongibonile ngithe mangibamba ikhona ngabona ama-ankela ku-four ehamba nenceku yangikhomba yathi uyena ngaphuma inqindi nebhadi nenduku yalandela kwaphela 30 minutes namahata nezezela. I used to think I was the man, but I was a novice, finally fell at the hands of mob justice. Bengazi ukuthi ngenzeni indlala ekumele ngiqale bona khala nebhungane emaphaketheni ngavele ngavuka ekuseni usathane esendlebeni ngahlohla uNkulunkulu ngamshiya ekamerweni bengazi ukuthi ngenzeni indlala ekumele ngiqale igeja ibona khala nebhungane emaphaketheni ngavele ngavuka ekuseni usathane esendlebeni ngahlohla inhliziyo uNkulunkulu ngamshiya ekamerweni. In fact, now ngisejele and I've lost my independence, ngizobloma yi forever ngoba ngithole life sentence. Between me and freedom. Uzowakhipha lamafoni. Yokuqala ngizokutshela mfana ukuthi awunamahloni, sungaze ubulala umfana omncane ombulalela ifoni, kodwa ngeke ngakujaja ngoba nami ngabheda. Everyday ngikhala ngaphakathi ungaboni ngoba kuhleka ubugebengu bami ngaqala ngikhathi ngiyekela isikole. To tell you the truth, mpintshi yami, ngale mpilo ngiyayisola. Nami ngifana nawe mpintshami, ungibona nje ngifundile. Into ekulethelana ejele ukuthi ingqondo ayijulile. Woza nendaba. Ish, ngijumile.